Yeah. Hey yo, it's your boy Chikizan, Chikibay for the pace. You know what it is? Angihambi ngedwa namhlanje ngiplomeni Mshikashika, inkosi yaMaskandi yasepamshela. The what he says. Hey yo, Mshikashika fethu utshela abantu ukuthi fethu ubani uMshikashika, udabukaphi and udume ngani la ePamshela. Umshikashika indaba sokucaza nabafethu. Ngithi nje isasasa benginalo. Upresident angidinga uzuma kahle kahle. Ukubosha kwakhe kwangikhubaza mase ephumile ngijabulile kakhulukazi nje esintweni ezikhona lemhlabeni engiyibukayo okokuqala le Bhamshela sinethwethe elilodwa okokuqala lokho okwesibili ke ngiyakhona la eBhamshela uRamaphosa ekufanele akukhishole kona ithwethe elilodwa ugesi asinawo izinto ziyashisa zonke le zitolo sengiyakulipha iphupho sengiyakulele ingane zesikole ingane zesikole ayikwazi ukubloma kahle yabo uyabloma so akunasheda abagibelayo nje kuyadabukisa nje abadayisayo so nje iningi inhlakanhlaka la eBhamshela okokuqala nje engifisa ngilungisele kona ugesi unyamalala njalo so angisiboni isizathu sokuthi uRamaphosa aphinda angene eParliament lokuqala lokho uRamaphosa kuyihlaza angene eParliament angene uZuma vele lokho engithandayo Okay, uzwile umbuzo baba? Awuphendula umbuzo. Uphendula umbuzo? Ngizophendula umbuzo. Oh okay, ungaqhubeka ke. Umbuzo wami ubukhuluma ngani? Umbuzo bengithi mina cela usichazele ukuthi uba uMshikashika udabukaphi and udume ngani la eBhamshela. Angiphinde futhi uMshikashika udume ngomculo. Umculo osomahlaya uphinda adlala isiginci eyedwa. Number 2 abantu esengikwazi ukubavundulula ngapheka 3000. Phinde ngiyekulipha iphuzu ngiyakuleli lokuthi ke manje uMshikashika usengcongconga lesala khona. Umfula umnika intaba intshete ngaphukuda ngalusa ngenza yonke into. Sengiyakulipha igama ngiyakuleli lokuthi abantu balemhlabeni abazama ukuthi iMK bayijabulele ngoba kwavele kwasekuqaleni kwakuvele kuyiANC. Siyakulipha igama siyakuleli igama lokuthi iMK kahle kahle yona ANC bivele sizabantu mina uncamalala kaze sihlupheke khona ugesi asinawo amanzi asinawo sifuza nezingulube siyama siyakulela itoilet iBhamshela etoilet elilodwa iMK sokushuta ithathe over kulo ndawo siyakulipha igama futhi siyakulela ugesi asinawo ntambama uyanyamalala imini uyanyamalala ntambama sasinama date elor shading lemshading sangeni ngani lapha ekhaleni lakhe kuphela indaba leti mangasikuyikhala kazi lelo lwamaphosa kuphelile finish kusho mina uMshikashika indaba socansini insingizi enyolike sebale mhlophe ngikamla kithi ngconco ngiqhamaza amashiya umfula umnika intaba intshente ashila ngibese ngihlaba ngihlikiza ngithi udeda ngendala ekubona bonke abangithandayo uyewa ngandlalela isithebe bonke abaguqa abathanda danke mveli ngangu ayinika into yakho ngisho kanje insingizi enyolike sebale mhlophe ihlangu sobaba mkhulu ashila phuma Ramaphosa ngendoda ashila Demethi sabuka ungahambi baba Mshikashika ungahambi Cela ubatsheleka ababukeli mfethu emakhaya ukuthi yini amakayilindela ngomshikashika iyiphi ingoma eshisa ikhotha eyamshikashika right now ingoma yokuqala ngibhalele MK yamatatazela futhi bayatatazela abantu ingoma yokuqala ngibhalele le eyamshikashika ingoma ezunani hayi nengoma ezunani bafuna ngikhuluma ingoma ephumile hayi bafethu we are here it's your boy Chikizan Chikibay for the best we are here boom